Ngiyabingelela kwizigodlo zonke, ngibingela umzilikazi kaMashobane ngokukhethekile, ngibingelela inkosi yethu uNdaba uZitha uMakhushu namakhosi onke asebenza ngaphansi kwamzilikazi kaMashobane. Abo Queen ngiyababingelela, ama princess, amakhosana obukhosi ngiyabingelela nabo bonke abazalwane esibambisene nabo kumzilikazi kaMashobane kwi event esibe nayo namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ibe impumelelo, sihanjelwe izihambeli ezahlukahlukene agriculture besinabo ukuzosifundisa ngokuthi amakhosi umhlaba angawudevelopa kanjani ukuthi kusizakale isizwe, ngoba ngaphandle kokuthi inkosi iphumelele isizwe asisizakali. Inkosi inkosi ngesizwe sayo, nesizwe isizwe ngenkosi yayo, okusho ukuthi kubalulekile ukuthi komkhulu kube khona ingcebo ze ukwazi umhlaba kaNdaba eZitha uma unotha abantu benkosi baphile, bangaze baphumele ngaphandle baye kwamanye amazwe kodwa benobaba ekhaya. So kuyasijabulisa kakhulu esikubonile namhlanje, nasabona nabameli bezile kuthina bezokhuluma nathi bezosinika ukuthi kuzokwenzakalani kuyaphambili, ama project azovuka, izimali ezithenjiswayo ukuthi zizoqhamuka endlini zobukhosi zikwazi ukusebenzela izindlu zobukhosi. Ngiyakholwa kakhulu ukuthi amakhosi esisebenzisana nawo ngokubazi bami baqotho kakhulu, anginalo uvalo ukuthi uma kufika imali eningi bangadideka benze izinto eziphumile endleleni. Ngibonga nje ukubambiswana olukhona kwamzilikazi kaMashobane, kusuka kwabakhulu kuya koNdlunkulu kuya kumakhosana kumakhosazana, kukonke lokho kuyasithobisa kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi 2026 uzoba impumelelo kakhulu ngokubambisana. Ngizothi nje phambili mzilikazi kaMashobane, phambili. Ngiyabonga.